Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ungafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke chaze amaphupho eniwabuze kuma comment section. Ubhalile uthi ke mina ngenokuphupha ngigundwa okusho ukuthi ugundwa ngomunye umuntu ekhanda. Ngabe ke leli phupho libika ukuthini? Uma ukuthi umusha besicela usifollow ushaye subscribe inbox ucele inamba ka WhatsApp ukuze njalo sizoxoxa ku WhatsApp ekseni. Ukuphupha ugundwa ikhanda lokho ke kusuke kubuka ukuthi ke khona ozama ke ukuthwebula amandla akho khona ozama ukuthatha amandla akho kahle alikho lihle kuzomela nje ulisukumele ngokuphazima kweso. Uma ngabe ke nawe unombuzo ungabuza ku comment ukuze ngizophuthuma ngenze yakhe video ngifake ku YouTube. Ungakhohlwa phela ukusubscribe ukuze mase ngipost video uzothola i-notification nala ku TikTok ngokunjalo subscribe. Nisale kahle.